Kuphoxa-ke wonke umuntu ukubonakala amaphoyisa ebalekisa i-kingpin yama-drug dealers izolo ephoyinti. Indida kubalandeli be-Kaizer Chiefs begxeka ugolikipa wabo uPeterson ngokuvimba inqwaba yamagoli izolo. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Kuphoxa-ke wonke umuntu obehambele i-March and March elibanjelwe enkabeni yedolobha iTheku izolo. Lokhu kulandela emva kokubonakala kwamaphoyisa ebalekisa noma eshushumbisa ukingpin wama-drug dealers asephoyinti izolo. Lo mlisa ubonakale eshushumbiswa amaphoyisa kwenzeke emva kokuba amalungu noma abaholi be-March and March becele amaphoyisa ukuthi aseshe ibhilidi elithile abelisola ngezidakamizwa nezinto eziningi njena eziphambana nomthetho waseNingizimu Afrika. Nebala amaphoyisa akanisile kuleli bhilidi avundulula inqwaba yezidakamizwa izinto eziningi ezingekho emthethweni kanye nabo kufika ababekuleli ngokungekho emthethweni. Kodwa okuthuse abantu abaningi ukubonakala kwamaphoyisa eshushumbisa umlisa thizeni embalekisa engakhulumi lutho ebaleka naye eyomfiyazi yabona ukuthi siyabhedelela impela eSouth Africa. Uyabona omalema noRamaphosa njengoba bavikela nje laba basebenzela bona. Khona manje ba-protectwe i-state labantu ngiyakutshela. Uyabona nje izolo kubanjwe izolo noma ikuthatha khona le mtateni eThekwini kubanjwe i-shipment yama-drugs abiza 30 million. Athi namaphoyisa athi awazi ukuthi afike nobani. Kushuthi nje ngathi i-content yakancezu evele yandiza njengabe isukaphi yazozithi qithi enkabeni elokhuzeni olwandle eThekwini emtateni bathi abazi ukuthi iqhamuka. Mfowethu ngalokho kwenzakalayo sibona amaphoyisa ephutshisa kanje umuntu okusolakala ukuthi yena ophethe lapha ngezidakamizwa kungathini kuwena lokho kwenzeka sikhona somphakathi sibuka. I'm very disappointed and it's evident enough to say amaphoyisa ethu are involved kule nto zobugebengu. And if ubuka abantu who are hired or rather who took an oath ukuthi basivikele and they allow abantu abasilimazayo ukuthi baputshwe noma babalekise, it shows ukuthi we don't have law enforcement. But into engiyaziyo for sure that I've also have proven myself is that the building le ithengisa ama-drugs. I know njengabopha abantu abawu-7 la and I know for sure ukuthi not every policeman is an honest policeman. Namaphoyisa yigebengu. And labo asibadingi. Indida abalandeli be-Kaizer Chiefs begxeka ugolikipa wabo ngokuvimba inqwaba yamagoli izolo kwigame ebiphakathi kwe-Kaizer Chiefs neMamelodi Sundowns. Abalandeli be-Kaizer Chiefs bathi uPeterson uyaphapha bekungafanele enze ama-saves angakayana ngoba bona bebefuna ukudliwa. Uyayicabanga nje yazi kade ngikhuluma indaba ye-Chiefs. Noze nibabone kodwa labantu. Bekokokuqala emlandweni abalandeli befise ngathi iqembu labo lingadliwa. Ngenxa nje yokuzonda abathile. Uyazi ukuthi labo masaka labo Xolise. Umdlalo wayizolo obuphakathi kweMamelodi Sundowns neKaizer Chiefs ugcine uphele kwelilodwa. Le draw ibadini kakhulu abalandeli beKaizer Chiefs bebefise ngathi bangadliwa noma ngo-6-0 kona yawo sebekujwayele kakhulu phela ukudliwa lapho. Sebekujwayele kakhulu ukudliwa. Sebefise ngathi bangadliwa noma yini. Okugcine kungenzekanga-ke i-draw yegame yayizolo igcine ibeka ezimnyama ngenkani emathubeni amahle yahle mnyama. Sixolise nanti udaba. Brendan Peterson uyanyanyisa unestefe akhona hali. It's not like uzokuba goalkeeper of the season uthole golden glove, no. Lama save nje obowenzile unnecessary. Akukho award ozoyithola for lama save. Ake mbukeli yasibambe lapho ke zamanje uphinde uhlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa izindaba ze-SA News sezizotholakala zizide ku-YouTube. Ngena kule link ekwi-bio uyosubscribe masinyane ukuze uthole zishisa zizinde zishubisa ukukanja. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha